So siqhubekela ethunyweni. Ngifuna singene kule sihloko sesithathu, I think. Sesi-4. Sikhulume ngezinyoka. Basically, the reptilians. Ngesilungu. Now, laba abama-reptilians, izinyoka, bahlukene ngey'gabeni. Kukhona laba enibagaxela, enibalanda ezibeni. Bese kukhona laba nithi nibanamakhanda awu-7 abahlala ezibeni. Bese kuba khona amachitawuli. Reptilians. Now, amachitawuli ngiyakhuluma ngawo. Nisoke niwabheke kwenye ivideo la ekhuluma ngawo nje ngqo. Ukuthi mase sikhuluma amachitawuli sesikhuluma ngezigebengu ey'njani. Now, lezi gebengu lezi zezinyoka ozithola esizibeni. Bayazazi-ke laba abathwala kuzo. Bayazi futhi nalaba izangoma inyanga ukuthi bathwesa yilaba. Bayazi futhi ukuthi mabefika la ezibeni bathola umnyango obavulela kule lizwe elingena kukhanya ngale elingenambala. La bafike abantu bakubo. Okay. Bayazi futhi bafike bafundiswe nemithi ye-magic lapha. Umlingo. Angithi umlingo uqhamuka kanjalo kule nto lapha. Qhamuka ngale ke ehamba yothwala. Now, bayazi futhi bafike lapha batshelwe ukuthi bazosebenza iminyaka emingaki. Bayazi futhi mase bebuya sekuyohlinzwa inkomo lapha isimbulawa kusuke kuqinisekisa ithalo ndlelani. Okay. So bahambe kumuntu abuye nenyoka azoyibeka endlini. Nina nitshela ukuthi lenyoka ifike yabulawa kwabulawa inkomo. Hayi, hamba kahle. Kanti cha, nithi inyoka ayingene ihlale kuye ngaso sikhathi. Kwenzeke exchange. Liphelele ithwalo. Isikhathi esikaliwe. Bayazi-ke banesikhathi esikaliwe sokuthi basebenze. Basheshe futhi bayashona. Umuntu-ke bese kudepend ukuthi abantu bakubo bayaqala nini ukusebenza lapha kuleya ndawo. Now, abangakwazi ukuthi ngalesikhathi befika abantu bakubo befica abantu bakubo lapha ezansi. Kukhona futhi umnyango odlulela phambili. La abantu bethunjwe khona ukuthi babe zigqila zokwakha i-technology lesibonayo manje emhlabeni. Uyigadi i-technology ukuthi iqhabuke kakhulu kwakhowa and indlela esidevelope ngayo ifana nomlilo wamaphepha. Wena wabona umuntu ethwalela umcebo ukuthi uvela cebe nje kuthi kungachazeki ukuthi kwenzakaleni. Kanjalo-ke ne-technology ngoba iqhamuka la kulabantu suke begqilaziwe lapha. Yeah. That's fine. That's one. Kukhona futhi kulaba abazinyoka amanzini abangazile ngalo umsebenzi. Futhi abangeke buthwale kubo. Abagadile. Ngithi kune-doorway nje ngoba ngisho ukuthi kunomhlaba lapha futhi kahle kahle ugcine khona into ethile
khona laba abanithwalisayo basekhetha ukuthi leyo ndawo bayisebenzele uthanda kwabo, bese kwakhona laba abasawubambile umthetho wokuthi ungena ezibeni ungabe usaphuma, utholakala usuntanda le ezansi ushonile ngoba ungena endaweni engafanele. Now sebembalwa lapho. Futhi ibhlungu leyo nto ngoba isikhathi esiningi mase bebona ukuthi senithanda ukwenza imikhuba engasile, bavele bavale kwamvula loyo ushe, bantu bahlupheke. Okay, right. So yeah, phazamiseka la. Bese kuba khona laba ke nithi banamakhanda awu-7. Sazi kunonobona amakhanda awu-7. Okay, labo ke isikhathi esiningi abasibe abangani benu. Futhi bengase abangani benu nje banomkhuba wowenza lento yenziwa ama-cheatawuli yokushipshifta. Bengabuthatha isimo somuntu aphume enze into ayithandayo aphinde abuyele laphana. Niqambe amanga ke nithi ke nibona ibani ziphume emanzini, aninamanga. Okay, seyaphela kudala leyo nto leyo ayisenzeki. Ngoba umthetho umyalelo waphuma uthi ke abayeke ukuveza lezi ibani ngoba seningena ukuganga. Okay, makuhamba isikhathi kwasoba khona indawo la eningeke kwazi ukungena khona. Yabo nje khona le ndawo kuthiwa ithunela Ntshambeni. Yeah, lezo ndawo njengalezo ke bakhona laba bazibeke njengey'ndawo zabo zokuyivalela ukugcina ukuthi kulindelwe ukuthi mhla siqala phansi lo mhlaba lo, iy'mfihlo lezi egcineke lapho ziphume zenze lowo msebenzi loyo uqala phansi. Ngoba manje ke nafinyelela kuzona nina phela nincike kabi. Bayanikezwa into nje ulwazi nithatha ninikeza abelungu. Nikhohle ukuthi lezi ingane ukuthi kodwa ke singaqedi lapho ngoba ngihlezi ngikhuluma le nto ukuthi kunabantu abangadingeki emhlabeni kodwa nibafukamele. Right. Sitheni Reptilians. Sathi ilaba abanthwalisayo abagcine iqida phansi kwamanzi. Ilaba abagadile, ilaba abanamakhanda awu-7. Abanye benu bathi ukhona abanamakhanda awu-7 banithwasisayo. Hayi asazi. Bese kuba khona abasezibeni ngenxa yokuthi baboshiwe iboshwa. Now lezi boshwa ke zenze noma ngayini ukuze sithole ithubana lokuphuma. So ngafika umuntu uzimbambe kuthiwa amawele wafuneka ezibeni. Zimbambe umuntu sizongena kuye. Uhanje ukwenza umsebenzi lapha, kushiwe imbuzi, kushiwe ini, khishwe ingane. Kanti ingane siyiphuma nje isihamba nalo uzo experience umhlaba nokukhululeka leso sikhashana. Enganeni sheshe shona ingane. Mhlawumbe philele mu-21, 22 yashona. Mawuyine rare case mhlawumbe yafika ku-30 years. Bakhona ke lapho. Futhi nabo laba enithola kubona lento leyo yobungoma. Mlingo. Banawo futhi lokho ukuthi banitholisa nje ngoba bafuna le exchange ukuthi bazophila isikhashana ke bathi ukuphumula. Yabona. So ngamayimazi ngithi lama reptilian lawo niwaqaphele akusike abangani beni lapha. Usanje futhi kubajwayela. Uma nifuna ukubhekana nezinyoka, liseyoba khona inyoka ezikhulumayo. Ngeke futhi zidinga ukuthi nize ezibeni.
Izokhuluma wonke umuntu ezwe. Siyazi isikhathi salokho ungajahi. Namanje ayakhuluma. Ungajahi lezi zinto lezi kodwa ngoba vele senzeni angena nathi shi. Ngithi angenichazela ukuthi ume kanjani kulezi zinto ezisithunywa nokuthi nina seniweqe kanjani umcele